Sanibona, phinde nginibingelele njena namhlanje ngaleli thuba, ngalolu mzuzu, ngaleli hora, ngalesi sikhathi. Sibonge nje uNkulunkulu engcwele osasilondolozile, osasithandile, osasibekele, osasihlengile, osasenzele konke ngokwentando yakhe, ngokwamandla akhe nangobubele bakhe. uNkulunkulu ufanelekile ukuthi simbonge ngaso sonke isikhathi, bantu bakaNkulunkulu, ngoba konke asenzela kona kukhulu futhi kuyamangalisa, kuyesabeka ngendlela eyisimanga. Thina bantu nje siyaye singanaki ukuthi lezi zinto uNkulunkulu asenzela zona zinkulu kangakanani futhi zidlala indima enkulu kangakanani ezimpilweni zethu. Yazi ukubone abantu uthola ukuthi they will complain ngelanga, awu laze lashisa, kodwa uthola ukuthi umuntu uyena odinga ukuthi awashe, une-washing engaka egcwele ubhaskidi. A-complain umuntu ngemvula, awu saze savelelwe imvula, kodwa yena futhi ubekile laphaya izitshalo, watshala, udinga ukuthi agcine kuchelelekile. So ngaso sonke isikhathi siyaye singanaki konke uNkulunkulu asenzela kona ukuthi kahle kahle besikudinga kangakanani, kahle kahle bekubaluleke kangakanani. Kufana nomntwana ozothi umzali wakhe hambe ewasha amasokisi, yena uzokubona ngazuthi kungikwazi kwayisicefe uma njalo uthi angiwasha amasokisi, kodwa ekugcineni kosuku ngakusasa uyena ozobe edinga the very same socks. Athi umzali awucela ubeke i-rice, athi uma njalo nje uthuma mina usungibeke i-rice, kodwa njalo after 3 hours, after 4 hours uyena ozobe selambile futhi la esedinga ukudla sethulambile, ngobani akukho okunye abangakudla ngaphandle kokuthi kumele kuphekwe sekuntambama phela manje. So isikhathi esiningi uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba konke asibonelela kona usibonelela njengomzali, ezama ukuthi asize thina ngoba singabantwana, ngoba asiqondi, asiboni, asazi, kuningi esikwenza ngendlela engafanelekile, noma ngendlela eshelelayo, noma ngendlela ekungayona le kumele ngabe senza ngayo singabantwana siphila lapha emhlabeni. Especially njengoba siphila nje enyameni kakhulukazi, izinto eziningi siyaleka ukuyi-understand, izinto eziningi siyaleka ukuzibona, izinto eziningi siyaleka ukuziqonda, izinto eziningi siyaleka ukuthi sifinyelele olwazini olunjulu mayelana nazo, ukuthi kahle kahle lokhu ukuthi, kahle kahle lokhu ukuthi, kahle kahle lokhu kumele ukuthi, oh kahle, you know, especially when it comes to izinto zezilwane, izinto zemimoya, ezezimpoko, ezamaphupho. Konke siyahluleka uku-understanda. Why? Because siphila enyameni isikhathi esiningi, yikona okusenza sibe abantwana kakhulu kangaka. That is why umuntu okhulile kwezikamoya, umuntu uba ngumuntu omdala, umuntu okhulile emphefumulweni, when they have awakened their souls, uba mdala, ngisho ukuqonda kwakhe kuba ukuphusile, ngisho uku-understanda kwakhe izinto kuba into, you know, kuyacaca ukuthi umdala lo muntu ukhulile. Why? Because the more ukhula, the more ufinyelele ekwazini nasekuqondeni naseku-understandeni izinto eziningi. Same as ekhaya, umntwana mesamncane izinto eziningi akazi-understand, aka-understand ukuthi why njalo umama mele emsebenzini kumele aqale apheke, why umama mele ageze, why mele aka-understand. Ubuzwa ngoba sekutshela ukuthi wozogeza phela, eze ezogeza, wozozodla aze azodla, akaka-understand zonke lezi zinto. But the more ukhula ungumuntu, that is the more you get to an understanding ukuthi okay, kubalulekile ukuthi ngigeze kuqala before ngilale, ngeke ngize ngilale ngingagezile, ngeke ngize ngilale ngingaxubhile, kumele ngidle ngobani ngilambile. Ngiyezwa nje ukuthi kuyisisu, angi-understand ukuthi sikhaliswa yini, oh mase ngidlile siyathula shuthi bengilambile. The more ukhula, the more you understand ukuthi impilo kanje, kwenzeka kanje, kukuthi nokuthi. Kubalulekile ukuthi yonke into siyigrebe and take it from ubaba wethu ohlala ekhaya ezulwini, because yena usazela konke, because singabantu lapha emhlabeni siyehlukahlukene, we do not have same blood, asinawo amandla afanayo, asiphili ama-environment afanayo, asitholi the same weather, cause lapha la e-Africa, or rather la e-South Africa asitholi i-weather efanayo neyase-America. Thina makubusika kuba nje umoya ogubhuzayo kaJulayi, kube amakhaza asekuseni, emini sibe nelanga, ebese kuba amakhaza ntambama. But in other places, go Iceland, go Canada, go America, if kubusika kulala nje iqhwa nje ubuwaca. Ubona makumhla ka-25 December kuyiqhwa nje yonke indawo. They are busy celebrating all the festive season, kuyiqhwa nje kumhlophe kuthe kuxoka the whole city. So singabantu, we do not experience the same amount of izinto, the same level of izinto, as experience weather efanayo, as experience konke kwehlukile ngathi. That is why sidinga ukuba ne-relationship noNkulunkulu ngokwehlukana kwethu. You need to have the relationship with uNkulunkulu wena self. Nomunye udinga ukuthi abe ne-relationship noNkulunkulu yena self, individually. Because asifana ngithi khona abantu abangakwazi ukuzihambela, you need to have a relationship with uNkulunkulu ukuthi okay Nkosi, ngoba mina ngikwazi ukuyihambela, shuthi ngizovangela ngale ndlela, shuthi ngizovangela ey'nkundleni zokuxhumana.
shuthi ngizovangela ukukhuluma kubantu ngenza ama-video because angikwazi ukuyihambela ngihlala kwi-wheelchair or something like that. Omunye ngoba mina angikwazi ukuthi ngikhulume ngezinto ebezami shuthi ngizosebenza ngokuthi ngichofe ngibhala ama-message njalo ngisenda ama-message zonke izinkundla zokuxhumana ku-Facebook. Mina I'm just a writer, ngibhala izincwadi. Why? Because this is how I can work. Omunye uthi ngoba mina ngiyakwazi ukuhamba ngezinyawo zami ngizohamba ngifinyelele ezindaweni zonke. Ngoba mina ngikwazi ukwenza ukuthi, ngoba mina ngikwazi ukunxusa, ngikwazi ukukhuleka, mina ngikwazi ukuzila. We are not the same. Ama-levels, ama-skills nokuzimisela asilingani, asifani. But kudinga ukuthi ube nobudlelwane unoNkulunkulu wedwa khona uzokwazi uku-understand ukuthi mina ngingasebenza kanjani, ngingasebenza ngayiphi indlela. Because if you do not have the relationship with uNkulunkulu, uzobukela kwabanye ukuthi okay lo wenze kanje, uthi uzama ukwenza lonto ikuhlule. Ubukela komunye uthi yena uvakela kanje, uthi ezama ukwenza lokhu kuhlule. Ebese omunye abukela kwabantu bese asheshe azigxeke yena athi ngoba mina njengoba engakwazi ukuhamba uthi kuyavangela, ngizokwenza kanjani? Ngizovangela kanjani ngingakwazi ukuhamba? Singabantu kumele sifinyelele ekuhlakanipheni eqondeni ukuthi use whatever that you have. Use whatever material that you have. Use whatever tool onalo ngaleso sikhathi. Ungacabanga ukuthi okay ngoba nakho kushunyela ukuthi asenzeni kanje sonke then sonke sokwenza kanjani. No, it doesn't work like that lapha emhlabeni. That is why abantu abaningi begcina sebedika ibala because they so think ukuthi shuthi sonke kumele sibe abafundisi, cha. Sonke sibe abashumayeli, cha. Sonke sibe ababishop, cha. Sonke sibe abaprofeti, cha. But when I find yourself ukuthi what is it that you can do better, do good, do ngaso sonke isikhathi ngesikhathi onaso, because there is a certain level of capability onayo now as a person. There is a certain level of ukuhlakanipha onakho now as a person. Because uJehova uthini? Uthi ukuqala kokuhlakanipha ungumesaba uJehova, ukuqonda kungudede kubini. So ngale nkathi umesaba uJehova sorry, ingale nkathi ezokugranta ukuhlakanipha ngendlela yakho, ngendlela ongayo, nge-environment okuyona, ngabantu aphilisana nabo, ngama-instrument onawo. Because uzothi umunye I do not have i-laptop ukuthi nginga-editha ama-video nanani, but you have a smartphone. Athi omunye I do not have ispace nanani, but the fact that ungakwazi ukuthi libele urecorda ufake udelete, urecord ufake udelete, there's something that you can do. Athi omunye I do not have i-Wi-Fi, I do not have ukuthi there are places la khona ungakwazi ukuthi uposte khona. There are many things bantu baNkulunkulu esithi masihlala sivele siyifinyeze thina kukona konke. But uJehova umdali wezulu nomhlaba akasifinyezanga lutho, akasilimethanga lutho, but udinga thina ukuthi sisondele kuye and then ubheke kuwena ukuthi what is it that you have, what is it that you lack, what is it that you need, what is it that you want. Because ekugcineni kosuku it's all about ukuthi wena ke uzimisele ngani, ufuna ukwenzani, ufuna ukumenzelana uKristu, ufuna ukumsebenzelana kanjani uKristu. Lithi elinye iculo, ngomenzelana uJesu mina. Womenzelana wena uJesu esekwenzela izinto ezinkulu kangaka, usekuhlengile. uJesu wafika wafela izono zakho, uJesu wafika wakufundisa yonke into, incwadi zonke izincwadi, Matthew, Luka, Mark, John. That is when uJesu asifundisa zonke izinto ukuthi enzani kanje, niphile kanje, nihambe kanje, nigcine lokho. And more especially wafika okuningi wakwenza yena self, njengani, njengokuzila ukudla. That was a lesson to us ukuthi singazila ukudla, because uzasho encwadini ukuthi nene lolu hlobo lwamadimoni aliphumi ngaphandle kokukhuleka nokuzila ukudla. Njengamanje siphila isikhathi lapho khona siphila nalo madimoni anjalo, ongeke uzowakhiphe nje sinoma kanjani ngaphandle kokuthi ukhuleke ngokunxusa nangokuzila ukudla. Siphila isikhathi sikanjalo esinzima ngalelo hlobo bantu baNkulunkulu, siphila isikhathi sikanjalo esobuhlungu ngalelo hlobo bantu baNkulunkulu. So siphila lapho khona we need to apply everything kuKristu sibambelana, because uzasho encwadini yakho ukuthi konke engikwenzile you can do and do more. Sihlalela ukuthi silingise yena uKristu, because asaza siqonda ngithi fana when it comes to this thing yama role model. If une role model umuntu obukela kuyena ulingisa yena, yonke into ayenzayo ufuna ukuyizama, yonke into ayibukayo ufuna ukuyibuka, yonke into ulingisa yena. So uKristu ufika wasibona obonakalisa ukuthi kuyazileka. How about we try nathi sizama 3 days, 7 days, 14 days, 21 days. Wasibonisa ukuthi kuyakhulekeka, khuleka entabeni. How about we try and do the same thing? Wasibonisa ukuthi kumele ubhabhadiswe. Sisibhabhadisiwe insonke sehlengiwe.
wabhabhadiswa emfuleni iJordan emanzini ahambayo. Thina sifuna ukubhabhadiswa kephi? Ufuna ukuthela ufafaze nje kuphela ukuthi hayi sekulungile sekuright. Because ukubhabhadiswa it have to clean you outside and inside, because kumele sibhabhadiswe ngamanzi nangomoya. Nencwadi ezenzo iyakufakazela lokho ukuthi kumele sibhabhadise ngaleyo ndlela ukuze sikwazi ukuthola ukuphulukiswa nokusindiswa ezintweni zonke bantu bakaNkulunkulu. So I just want us to remind ourselves ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi sifunde kuKristu. Kubaluleke kangakanani ukuthi sisondele kuyena ngendlela azokwazi ukuthi asilekelele ngayo, ngendlela esizokwazi ukuthi sisizakale ngayo, nangendlela esizokwazi ukuthi sisebenze ngayo, because sonke sihlalela ukusebenza. That is what amakholo amaningi angakwazi. If ulikholwa, imisebenzi iyabonakala. Uma ulikholwa ngempela, imisebenzi iyabonakala. Yiphi imisebenzi yakhe ebonakalayo ukuthi uyikholwa? Yiphi imisebenzi yakhe etshengisayo ukuthi uyikholwa ngampela? Kushuthi akulona ikholwa la ngampela. Uma imisebenzi ingakabonakali, mangakaveli ukuthi wena umenzelani umkholo wakho, wena ulenzelani ibandla lakho, wena umenzelani uJesu Kristu, kushuthi akukabonakali. For a matter of fact, it's actually not about ibandla abantu baNkulunkulu. I want us to understand that, but it's about uNkulunkulu. It's about izulu. Because amabandla, that is where we gather around. Sihlangane, sifundisane, sikhulisane enkosini. That is when a teacher comes and teach. That is what was happening emasinagogeni. Babehlangana bonke afike uJesu ezofundisa. Nangele nkathi zoPawuli, babehlangana bonke abaseFilipi bahlangana endaweni thizeni afike uPawuli azofundisa. Korinte bahlangane bonke afike uPawuli azofundisa. Efesu bahlangane bonke afike uPawuli azofundisa. Galatia kanjalo and so forth. Ebese kubaleka ukuthi into ebalekile ukuthi ufikele la iyona ndawo emile inakekelwe ngaso. No, it's all about reaching out to everyone. It's all about finding wonke umuntu ongakazani noNkulunkulu khona naye ezofinyelela ekwazaneni nenkosi yethu Jesu Kristu. So umsebenzi wakho umuntu osuwazi ukuthi wenzani ngosukwazi. Umsebenzi wakho umuntu osuqonda ukuthi wenzani ngalokuqonda kwakho. Ngabe uyanikeza nabanye bathole the same amount of uqonda njenganawe. Ngabe uyabasiza nabanye bathole the same amount of ukuhlakanipha osukutholile wena kuJesu Kristu, so that now they will experience the same amount of love osul experience noma uyaligodla. uNkulunkulu wakho yini uyimfihlo. Your Lord is a secret. Should you're not happy. Fana nomuntu mhlawumbe ozoba ne side chick. The side chick, it's just a person who wants ngijabulisa ngaye just for that time. And in most cases, sorry, iside chick iba secret. Angeke uzutshela abantu ukuthi oh nginesancinza sami wara kwasha. No, it's a secret. Into ongathanda ukwaziwe ngayo ngoba into ungenandaba nayo, into oyishiya ngelinye ilanga. So uNkulunkulu, why is he a secret ezimpilweni zabantu? Why umgodlile uNkulunkulu ufuna ukuthi kungaziwa ngaye? Ingoba ufuna ukuza kuyena ngoba nakufuna amandla akhe kuphela. Ingoba ufuna ukuza kuyena ngoba nakufuna ukuthi akubusise ngemoto kuphela. Mase usunayo usudrive iVulpar yakho, usukhohliwe usuyishaya izulu ukhohlwe nawe ukuyikhulekela kwayona le moto le. Ufuna ukuza kuyena ngoba nakudinga imali uhluphekile. Mase usunayo imali, ufuna ukuza kuyena ngoba nakudinga umshado. Mase usushadile usuhleli nesoka lakho, usuhleli nonkosikazi wakho, then umshado wakho uzozibiyelela wona ngamandla akho. Abanye baze bathi ingane icela uNkulunkulu. Yes, sonke siyakwazi lokho. Athi omunye hayibo uNkulunkulu, shuthi uNkulunkulu ozolala nonkosikazi wakho, shuthi uNkulunkulu ozolala nomyeni wakho. Hayibo ingane ngizenzele mina. Bantu baNkulunkulu kumele sihlezi sazi ukuthi ngisho kuthiwa senza ini kangakanani lapha emhlabeni, uyedwa onikeza igunya, uyedwa onikeza authority, uyedwa okhipha yes ukuthi akwenzeke. Because you can sleep with your wife and sleep with your husband, kodwa ungayitholi ingane. You can go to work kodwa imali oyisebenzayo ungayiboni ukuthi yenzani. Ungakwenza konke ukuthi ufuna ukuhlela ukuthi ngiyobona umngane wami etown, uzuhlele ngangempela uzuye uyofika lapho kodwa vele yena angafiki. Everything inikezwa uyes uNkulunkulu, because ungahlela yonke into uthi yathi ngo-2027 ngifuna ukuyibona sengishadile, ngifuna ukuyibona seku-1 no-2 no-3. Only to find out ukuthi ngo-2024 ngeke uze uqede.
So only the Lord gives a yes. Only the Lord grants the opportunity and the authority above everything lapha emhlabeni. Singacabangi ukuthi konke kuyazenzakalela, konke sikwenza ngamandla ethu. One thing uNkulunkulu ayitshelile nje enhliziyweni yami when I was busy preparing to come ngizokwenza ngizodlulisa amazwi kaNkulunkulu. He was saying ukuthi abantu mabaqaphele, we must be careful bantu baNkulunkulu. Yazi yonke into oseke empilweni yakho wazisola ngayo, be careful not to do it again. Everything othe uhlala wayibuka wabona ukuthi yazi ngibhedile ke lapha. Be careful mase sisifika futhi isilingo sokuthi uphinde uyenze lento ongabusayenzi, because there is a sign yokuthi kukhona umoya abokade ukubusa ngaleso sikhathi. Wakubusa mhlawumbe ukuthi uxabane nomunye umuntu, wathetha wamemeza wamthuka wenza konke lokho. But if usubuyele kuma senses wakho urealize ukuthi no man, yazi ngibhedile. No man, yazi bengamele ngisho leyo nto. No man, yazi bengamele ukuthi ngikhulume konke laba. The fact that usuyazisola means leyo nto le was not really supposed to happen. Bengamele yenzeke. Bengamele kwenze kanjalo. So zonke izinto esithi masihlala phansi, uthi mawuhlala ujula uzindla ngayo, uzifumane uzisola, uzifumane ukhala ukuthi kombe ukuthi ngikwenzeleni. Besikhona isidingo sokuthi ngikwenze. Be careful and pray about it not to do it again. Because ngaleyo nkathi usubuswa umoya ongafanelekile. Because ayikho umuntu othanda ukuthetha, ayikho umuntu othanda ukubala umemeza, ayikho umuntu othanda ukuthuka omunye umuntu, ayikho umuntu othanda ukwenza zonke lezi zinto, ayikho umuntu othanda ukuphuza, ayikho umuntu othanda ukubhema, ayikho umuntu othanda ukufeba, ayikho umuntu othanda ukwenza yonke into engekho right ezolibaza umzimba wakhe. So uthi usubuyile lapha ekseni usuyayisola ukuthi ish. Uthi usubuyile lapha ekseni uthi hawe mangayimosha imali yami. Uthi usukwenzile wathetha usuyayisola usuyakhala sokwazi ngisho ukumbheka leyo muntu okade umthethise noma okade umthuka. Uthi usukade usubhemile usuyakhohlela usuyayisola. Everything ozothi uhlala phansi uzisola ngayo. Be careful not to do it again. Qaphela ingabe isenzeka, ungabe usayiphinda. Because vele it is not supposed to happen. Akumele ngabe yenzeka. So our topic nje a very short clip, a short message ukuthi qaphela ungabusakwenza ozisole ngakho. Qaphela ungabusakwenza ozisole ngakho. Ngoba kahle kahle into esuke yenzeka usuke kunomoya sithele, it's either a spirit suke sikhona la eduze kwakho osila igcekeni osikhuluma inside wena or singene kuwena sakuphozeza, and then you do something ongathanda ukuthi uyenze, and then now uvumele ube humble enough ukuthi uvumele lo moya. Ebese masususukile futhi ebese yisola uthi awuyazi besingeke isidingo sokuthi ngiyenze le nto, yazi bengangakwenza uzisole. That is when kumele uqaphele ukuthi yini le ngiyenzile, why ngizisole ngayo lento. Shuthi ngempela it wasn't in my will ukuthi ngikwenze lokho, bengakuveli kimi ukuthi ngikwenze lokho ngokuthanda kwami. So ngokuqonda lokho, ngokwazi ukuthi lokho besingeke isidingo, lokho bengamele ngikwenze, pray about it. So that ngaso sonke isikhathi uzokwazi ukuthi uwenze intando ne-will othanda ukuthi uyenze lapha emhlabeni. Ungenziswa imoya obumnyama engafanelekile ukwenzisa izinto ongazithandi kwa wena uqobo. Ngoba akukho mnandi masusuzisola, akukho mnandi masusukhala, akukho mnandi mase kumele uqoqe impilo yakho, akukho mnandi mase kumele uyoxolisa, akukho mnandi mase kumele so whatever. Othi mawuhlala usuhleli wedwa usuzisola etoilet, usuzisola usulele embedeni usuzuzumbeka ebusuku, usuzisola usukephi. Qaphela ungabe usayenza. Qaphela ucela uNkulunkulu, Nkosi ngicela ungisize. Because kusuke kulo moya othi Nkosi lo moya uyangihlupha. Lo moya uyinkinga ngaphezulu impilo yami. Angithandi ukubuswa into, ngithanda ukwenza into engiyithanda ngesikhathi engisithandayo. Ngisho ukuthi ngabuswa inanoma yini Nkosi ekhona lapha emhlabeni, ezifunela nje intuba izizuzele ngemizimba yethu, izizuzele ngomzimba wami. Ngoba njengamanje angisathandi, ngoba njengamanje ngiyakhala, ngoba njengamanje sengibhekane nenkinga. I've wasted imali ngayithenga le nto leyana kanti besingeke isidingo. Everything ozothi uhlala phansi uzisola ngayo, whether uthengile extra, bukade ubudgetile ukuthi ngifuna ukuspenda imali yokuthi wathenga extra, usuyayisola manje ngoba usuyayidinga imali, awusakwazi ukuyithola anywhere else. Usilibele ukhala ushona le nale nabantu abanendaba because you are up there. Usuyazisola njengamanje usubuya ekseni, selilahlekile igugu lakho, sokulahlekile obukuthanda, sesilahlekile isikhathi sakho. Usuyazisola njengamanje ngoba ulalile,
you overslept, waze walate emsebenzini, usuyazisola nje kuningi bantu baNkulunkulu, kuningi. Usuyazisola you've broken that fasting. Ubukade uthi uzoyibamba nje just at least 3 days. Wayibroka ngo-day second just because uphathwe yilelo khanda, wabona isiyezi, wabona ukuthi hayi ayikho lento. Usuyazisola. Pray about everything ofikela ukuzisola ngayo. Ukuthi ngikwenzeleni, ukuthi yazi bengangakwenza, ukuthi yazi besingekho isidingo, ukuthi yazi ubale konke kuNkulunkulu ngoba uyazi. Ingaphakathi lakho liyakutshela, ingaphakathi lakho liyakukhumbuza, ingaphakathi lakho liyakuyala. Uyafinyelela ekwazini ngaso sonke isikhathi. So asizameni ukuthi senzeni esikuthandayo, siqine ngaso sonke isikhathi. Not that ukwenza into oyithandayo as in uwenze isono cho. But uwenze into ezojabulisa umphefumulo wakho, not inyama yakho. Because abantu abaningi bayitshela ukuthi ngokujabulisa inyama bayajabula, cha. Ayikho into oyijabulayo ngokujabulisa inyama, because at the end of the day uzobhekana nosizi somewhere somehow. Uzoba nesoro ndlela thizeni. But whatever ejabulisa umphefumulo wakho, that's what really makes you happy. That's what really makes you a person oboyena namhlanje. The person oboyena kusasa. The person othabayo ngaye ngaso sonke isikhathi. Why? Because wenza into ekuthabisayo. And into ejabulisa umphefumulo, I want to remind you bantu baNkulunkulu, ukwenza intando kaNkulunkulu, ukwazana noJesu, ukufunda izwi, ukuhlabelela, ukukhuleka, yonke into ehlangene noNkulunkulu uzobiza nje igama likaJesu phakathi. That makes your soul very, very, very happy. So bantu baNkulunkulu asilandeleni, sigijimele konke okusijabulisayo, siqaphele yonke into esizohlala siphansi sizisole ngayo, sinxusa uNkulunkulu ukuthi asisize singabe sisayenza. Ngoba uJesu uthini? Hamba ungabe usona, otherwise uma wona uzohlela okukhulu kunalokho. Ngoba uyazi ukuthi lento uma wayisola ngayo kodwa wangayivuma enkosini, wanganxusa uNkulunkulu sakusize ngayo, uzohlezi ubhekana nayo. Izohlezi phezu kwakho. Uzohlezi uhlalela ukuthi uyisole. Uyayisola uthi uma sengimoshile futhi imali yami, awu sengimoshile futhi imali yami, sengiphinde ngaphuza futhi, sengiphinde ngakwenza futhi. Uzohlezi uzisola ngento eyodwa. Why? Because awufunanga ukuthi uzame uku-apply ukuthi ungabe usakwenza. Ngoba the more uqhubeka uyenza into, that is the more uzukhohlwa. Uzobe ungasayisoli. Ngobani? Umphefumulo wakho uzobe usulele mba phansi. Subuswa yilo moya-ke lo. Sekuzenzakalela. Awusayisoli, awusenendaba. Nanoma izwi kaNkulunkulu lizama to uplift your soul so that you can wake up and realize and see ukuthi no lento le bengamele ngenze, bekumele ngenze kanje. But ingaphakathi lakho noma inyama yakho izolube liba nenkani ukuthi no man udinga lokho. Libe liqambela amanga, lo moya libe luqhubeka ukubusa ube ngaphezulu kakhulu kunaqala. So this is a very short message ukuthi nanoma yini bantu baNkulunkulu uthi mohlala phansi, ujula, uzindla, usuwedwa, uthi no lokho bengafanele ngikwenze, yazi ngiyayisola ngalento engiyenzile, ivume enkosini, ikhulekele. Makumele ukuthi izilele, unxusa uNkulunkulu ukuthi akusize ngayo, khona ungabe ungeke usayenza, khona ungeze wayisola kusasa. Ngoba kusuke kumoya nje kuphela odinga ukuthi uqoshe. Ngoba it's not like ngeke usabuye, uzohamba ubuye, ufuna ukuzodla ngawo angithi, because uyadla ngawo. Udle ngawo, utshela ukuthi uyajabula, uyaphuza wena, uyaphuza, kanti ubhizi uyadla ngawo lo moya. Because i-alcohol nje iyodwa, it is a body eating spirit. So this spirit is busy eating ngawe. Sidla wena, sidle ngawe futhi. So sibhizi siyadla sona, siyitholela lo tshwala, siyitholela lona, ebese umzimba wakho uyalimala in the meantime. Daleleke isifo senhliziyo, daleleke izinto zakho ukuthi zingcole, daleleke o-pancreas bakho babe nama-cancer, ama-liver akho ashe nanani, because this thing, it's burning. I-vodka, it's burning your liver ngendlela eyisimanga. So ngale nkathi idla lento le kuwena, mase sisukile futhi usala usuyisola ukuthi hawe ma usuyisola usuwedwa, senebhabhalazi. And then abanye bathi hayi ubunye bukhishwa ngobunye, uphinde uyayilanda futhi lento. Awukakayisoli, awukakaboni, awukakafuni ukusizakala. So whatever uhlala phansi uzisole ngayo, cela uJehova umdali wethu nomhlaba ukuthi akulekelele. Ukwazi ukuthi ungabusayenza, ukwazi ukuthi uqine ube ngaphezulu kwayo, ukwazi ukuthi cha kuyona noma ulinga kangakanani, betha sambeni sokuthengela uthi ha ngiyabonga. Betha sambeni khulileka, khona ubani uzosithengela nani, khona lobo obuthandayo soqala siyikhiphe, soqala sendaweni ukuthi solale ehotela whatever, uthi nje cha.
because yonke into ingena kancane kancane, ingena ngabantu, ingena ngabangani, ingena free vele. Okokuqala, if you need to be initiated, you're gonna be initiated for free. But along the time, along ngokuhamba kwesikhathi, kuzomela ukuthi uzithengele phela wena, kuzomela ukuthi uzisize wena. And then la uzoqala khona ukuyisola usumosha imali yakho ngendlela obukade ungathanda ukuthi umoshe ngayo. So asiqapheleni size enkosini ngendlela esizokwazi ukuthi size ngayo, ngendlela esahlukahlukene ngayo, kodwa uNkulunkulu siqaphele ukuthi siyamsebenzela sonke singamakholwa. Phinde siqaphele yonke into bantu baNkulunkulu ohlala phansi uzisole ngayo ukuthi ungabisayenza, ungabisabuyela kuyona. Bese nje ngibusise kakhulu, singakhohlwa ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Ezinye inkundla zokuxhumana, it's TikTok, Facebook, Instagram, uLihlithemba Wendy Nzobe. Alandlulisele nakwabanye bathole ukuphulukisa nokusindisa manje uze phakade. Amen.